not just death, ngoba abantu kufa bakwazi from level enyama, abantu kufa bakwazi from level kamoya, wherein umuntu mamanana ezokwenza izinto ezizothusa wonke umuntu okwaphila emhlabeni, ukuthi kodwa lo mntwana ungumntwana onjani, kanti uphila empilweni yokufa esaphila. Abantu abakwazi ukufa ku-level kamoya. Uzolandwa uthole ukuthi kunomuntu obulewe, wakajwa, waqothwa, wafakwa eplastikini, wafakwa ku-fridge, umuntu waqhubeka wahlala, walala kuleyo ndlu, wakorobha igazi lakhe, aphile kuleyo ndlu, azabanjwe, ahlale naye iminyaka, azatholakale sekudala, umangale ukuthi kwakumuntu bani, isizathu uphile enyameni ebufe kuyo umoya phakathi. Inkokhelo yesono ukufa. Kodwa sinesiphiwo shume Jesus my friend. Sophila phakathi siza ngoChrist inkosi yethu. Hallelujah. Uma usibona ke sifuna insindiso kaKristu, silwela nje ukuthi sithole ukuphila ngisho sesifa egameni lika Jesu. Hallelujah. Manje si appreciate impilo ngoba siyazi ukuthi isiphiwo somusa esisithola kuNkulunkulu, but sithi si appreciate sinjalo kodwa siqhubeke si appreciate ukuthi noma sesingafa sifa sinakho sikwembethe ukuphila. Hallelujah. Ulahlukana khona ke umuntu ongena isonto nomuntu ohamba noKristu. Hallelujah. Ngoba umuntu ohamba noKristu uhamba fearlessly, uhamba nganakwesaba egameni lika Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba uJesu athi umunye uzongi ngenisa malena when you find Christ, when you find Christ, you found rest. Mawuthola uKristu uthola ukuphumula. Ngakho ke bonke abantu abangamazi uKristu bacabanga ukuthi ukufa ukuphumula. Abanye uthi angaba nezikweletu, thatha uArparin abe igundwa neself, azigoqozele yena, azigoqozele yena, ayifake phezu kwejuice, afake ijuice kube yi-white island kube orange angazoyibona Arparin phakathi, aphuze bese ucabanga ukuthi uma esuka emehlweni abantu uzothola irest. Une-rest etholakala kuKristu. Uhlezi phakathi kwabantu abahlukumezayo nabantu abadinayo, kodwa ube nokuphumula. Uhleli ngaphakathi kwezimo